Siyaphila baba kunjani? No, siyaphila kakhulu dokotela. Hey, manje izaza lihambisana noma liphikisana nomnyanga? Cha, liphikisana ngoba uyabona leli izaza leli akulona izaza nje. Ngisho uyayibonela ke nawe kodwa sikho lapha ngizile uzoxhumela abantu into engisengayo kuphela ngizophilisa kuphela. Ngijabulisa abantu ngiphilisa abantu hayi indaba amaxhomelana. La ekhaya khona into eyiphilisayo khona ekhulumayo khona ehlebayo. Siyasiza siyagwelikesa siyachupha siyalomba siphindisela la iqhamuka khona. Sikhona isigubhu la. Sikhona isithwalo uma ufuna yonke into ezokujabulisa ezokuphilisa ikunikeza amandla ukukhuphulela umsebenzi. Kukhona uyakuthola konke la kubaba ugodola umnyama. Okay. Kuze siba abantu banedatha encane and futhi bafuna izinto zicace ba. Asihlukanisele izinto lezo zo2. Sikhona isigubhu esabantu abanjani? Isigubhu sihlukile baba. Sikhona isigubhu esidonsa kancane, khona isigubhu esidonsa kakhulu. Khona esedla ubisi, khona esedla amasi. Sikhona esedla impuphu. Kuba soba khona ke sedla igazi ke. Kuya umuntu mayeza la ekhaya ngiqale ngimcacisele kuqala ukuthi lokhu uhamba kanje lokhu uhamba kanje lokhu uhamba kanje. Ngisho isithwalo umuntu ngeke ngimtshele ukuthi lokhu uhamba kanje lokhu uhamba kanje. Umuntu bese yayikhethela ke. Kukhona enye into engeke ngingayithandi ekuyenza umuntu mayesuka la asuka khona uthothi ungimfonelile noma ufonele le enye namba ngoba nginenamba embili. Inamba yami kahle kahle ile 069 sozoba khona nale 068. Khona umuntu ongiphendulele ingcingo lapha. Umuntu mayezofona abesetshela ukuthi okay kufunakala ukuthi nokuthi uyayizwa ngisho kahle lami kufunakala ukuthi nokuthi abese yafika kumuntu la. Yena umuntu usoyitshetha uzothenga imali la ekhaya asidayisa imali. Asidayisa imali ke la ekhaya. Uma ufika la ekhaya fanele ulandele imigomo yakho. Sazwana. Uma ukuthi ufuna ukuthi uma ufuna ukusizakala fanele ulalele into esuyishiwo udokotela. Ungafiki ubusuyenza ukuthanda kwakho ngoba uma usuzoyenza ukuthanda kwakho uzohamba ukuthi badlala ngawe. Hayi umuthi awukho. Hayi inyanga ayidlala ngakho kade ngiwena ongakwazi ukulalela. Yonke indawo kuyalalela kushiwo ukuthi yenza ukuthi makuthiwa geza kanje geza kanje. Makuthiwa idla lokho idla lokho. Makuthiwa ungadli lokho ungakudli lokho. Makuthiwa yenza kanje kuze izinto zakho ukwazi uhamba kahle. Makuthiwa ukuthi ufikile la esigodleni sababa ugodola umnyama bese kunikeza into ethi yenza kanje ngoba mina uma ufikile la ekhaya hayi ukuthi kuthiwa uzothi uma ufika ekhaya kuzoba right noma kanjani. Mina usuku usu right la uma uzokwazi ukulandela le mithetho engisuke ngisho ngikutshele futhi ukuthi lokhu ubungozi bakho kanje lokhu ubungozi bakho kanje. Hayi, ngiyajabula uma ngabe ubungozi uzobusho ngoba ibona ke ekusuke ngikhala ngabo kakhulu umuntu useyafona sethi hey Red TV hey yellow bone bavela bambiza yellow bone dokotela ngifuna ngiphe umuthi ukuthi bayeke ukumbiza yellow bone yabo bahlawule kahle kahle kodwa ke abantu bakho bambiza yellow bone bavela bambiza kanjalo umuntu useyakhala manje usethi manje mina lento lena isipowerful kakhulu mina ngeke lento lena iyademanda kanti dokotela nabatsheli abantu into efana zenzeka umuntu siyamtshela kube ukuthi umuntu uyabona mawuza la ekhaya mawuzocabanga into ungacabangi ngesisu ngendlala ngoba into mase sikunikile nikile ayazithatha kube soba khona ke isithwalo secontract. Okay, awuchaza ngisindise contract abantu ngeke ngabona ngaphambilini bebuza e-comment section bese sicela ukucaciseleka kwesithwalo secontract. Mawufuna ucaciseleke ngesithwalo secontract khona ezinye izinto esingakwazi ukuyikhuluma emavidweni kanje. Khona into esingakwazi ukuyikhuluma and khona into engakwazi ukuyikhuluma ngisho ecingweni. Umuntu ngimtshela manje ukuthi ufuna ukuthi ubofika ekhaya kodwa mawufika ngicela ungiphathele lokho nalokho. And then first sizwa kabadala ukuthi kwenzakalani bakunika ini. Okay. Ahlamba ihlukanisa kanje. Isithwalo secontract nesithwalo ezijwayelekile isiphi isipowerful? Ziyafana izithwalo kehla lami. Ziyafana isithwalo esipowerful kakhulu lesa segazi. Lesa sipowerful ke ngoba bakunikeza insuku zakho zokuthi uzophila isikhathi esingaka. Mase iphelile lezo insuku into ekuyenzeke nawe uhambe uyosebenzela abanye. Oh, ese-contract leso mesegazi? Hayi leso se-contract akusona segazi. Okay. Fana ukuthi ngisuke ngikubolekile izingane zami zihambe ziyokusebenzela bese ngiyayiboyisa. Oh, ese-contract sale ekhaya usukuboleka umuntu into yakho. Yebo. Ayisebenzisa. Ebese segazi. Esegazi hayi ke so seyihlabela ke.
hamba siyayihlabela beyihlabele Bahlabele ekhaya. wena mnini waso ofike wathatha ke leso sithwalo segazi wena osuke usilawula ngaleso sikhathi uthi ngifuna kuyihlabele kanje ngokuhamba kwesikhathi sigcina wena usungasakwazi ukusilawula isona sesilawula wena sesikutshela ukuthi manje ke sifuna igazi labani inkinga ivesani be lapho ke sebezofuna lo muntu oseduze kwakho kakhulu wena usuyanqaba inkinga iqala lapho ke manje ayikho indlela yokubalekela lo thuba leli njalo mhlawumbe uthi ahlabe kamakhelwane noma ahlabe eklabhini cha ayikho indlela yokubalekela lokho so uma usithatha fanele wazi fawazi nje umuntu mayifika la ngeke ngamtsheleke ukuthi umuntu uma ufika la ngiyamchazela umuntu ukuthi lesi sithwalo sihamba kanje lesi sihamba kanje uma uzofuna lakhe nakho lokho ebhokisi uma ufuna okungena bungozi sikunike imali uyisebenzisa ngendlela eyiyona ngesikhathi usebenzisa imali ngesikhathi sigayina ngesikhathi usebenzisa imali siyagayina la kagodolo omnyama ngesikhathi usebenzisa imali siyagayina la akuphoqelekile ukuthi uyiqede yonke imali kepha qikelela ukuthi imigomo yala ekhaya uyayilandela yikona phela siyasifuna ke lokho into engizokuthanda ukuthi ngike ngicacisele umhlaba wonke ngingasho abantu base South Africa phela ngoba kuke kufike ngisho abantu boGhana eNigeria ngisho abantu beMozambique bayafika lana bayafika umuntu ke ngimchazele ngithi uyabona mawufuna into ekanje khuluma ukuthi ufuna into ekanje ungathathi into ngokuthi ulambile ngoba mawuzothatha into ngesisu ngendlala uzothatha into ozobuya isole ngayo kusasa mase uyisola awusakwazi uphinde uyibuyise into sezwana usungasakwazi ukuyiphinda uyibuyise ungixolele kancane umuntu obhizi kakhulu ke mina ungixolele ugodolo omnyama osebhizi kancane ngicela ubuye ungithinde ungadini uyayizwa into engisho khehla lami ekanjalo ke leyo and uma ufika la ekhaya fanele wazi ukuthi awuzile uzothenga imali la ekhaya awuzile uzothenga imali usuke uze uzocela ukugwilika uma uzocela ukugwilika fanele ulalele lento esuke uyitshola inyanga sengasasho ngisho ugodolo omnyama kuphela ngisho noma ngabe yiphi inyanga ozoya kuyona uma uzofuna ukugwilika fanele ufike uyilalele lento ayishoyo kuze izinto zakho kuze ikwazi ukuhamba kahle ungafiki ke wena ubusufuna ukwenza okwekhanda lakho ubusufuna ukutshela udokotela ukuthi akenzeni engenzeni ngoba wena uSibanibani wakuthi kwenziwa nje angikuzwa khehla ngoba athi enza ukuthi ngoba phela inyanga yenye yamtshela ukuthi kwenziwa nje fanele wena ufike wenza lento engishoyo ngoba la ekhaya ngisebenza ngomazi noPrabhugam noZuzu noSihlupha abahluphile noSibushebusha asuka emadoda abafana bakho lawo yebo Sibushebusha kodwa ngayilanga ngiyafisa sihambe sobabona dodela mina ngifuna ubala kakhulu ke lokho ngifuna inyanga ethina abafana singababoni ubala kakhulu mina ngiyangena esigodlweni senyanga ngiyangena emaboyzini hayi ubala kakhulu ke mawufuna ukubabona singabakhipha ubabone kodwa ngelilanga ngizoye ngibakukhombise abantu bebone ukuthi masikhuluma ngezilwane sikhuluma ngezilwane enjani asikhulumi ngenyonga thina kodwa mina ngizobabona angifuni ungicame angifuni uzobabona ngeke ngize ngicabe nje khehla la ngikhululeka ngoba into yokucaba le uthi uyangicaba usuyangithwalisa manje mawufuna ukugwilika buthithi khona inamba yami lapha okuningi echazele impilo yakhe ishintshe mhlawumbe ungazisho inamba ngenzela ukuthi bazizwe emlomeni wakho abantu afa bekujabulela lokho inamba yami u069 872 0071 sozoba khona nayi ke futhi enye ke inamba yami ke le 068 ukuthi angiyazi ke ngekhanda ke le 068 71 35281 bakwethu nalento khona nalento engeke ngayithanda esengiyibona itrend la kuma TikTok kuthiwa abantu kuthiwa bafaka imali kophepha koSpa bakwethu mina umuntu angimfakisa imali kophepha koSpa uma uzofaka imali kophepha koSpa ubusungifonela ukuthi ufake imali ugodo uthe ukuthi mina imali umuntu akayifaka imali uyiletha lana uma uyifaka ku-account yami usuphuma la esigodlweni hayi ungakafiki hayi ngicabanga ukuthi kuqondile dodela ongazwanga ke noma uzwile kodwa ungezwa kahle inamba yakho usenayo siyokubuza ke ama details aphelele and siyafisa ke ababukeli beRail TV 1 stories noma news noma whatever kodwa nje bekuka Rail TV udokotela bambuzisise before bathatha izinto angathathi into umuntu usiyacomplain Rail TV manje ngeke udokotela lento leni yavuka ebusuku mina ngangekho ngithatha lento lezi uyabo nami phela yabo sokufanele nina nibuzisana dodana nawe uyacela ukuthi abantu bachazele kahle kunjani impela khehla lami bachazise nje kahle ube nesineke bachazele ngeqiniso ebese ke abantu basize ngeqiniso ke okwamanje bengakezwa lutho lubi if izibe sengizwile bengayize ngibuye ngizele ekhaya hayi sibonge khehla lami amen sabonga amen